isigaxa sendaba webahlali uPretty Ugly. Angazi ke ukuthi ngizothi shuthi nawe bebeka phela imizwa yakhe, opinion yakhe ukuthi ubona kanjani methi uyabheka izinto. Kodwa nje wavele wazilandela amanzi ngomsele bahlali wazilandela. That is why thiwa before you open your mouth kumele ucabanga ukuthi into ozoyikhuluma izokuthatha ikubekephi. Imani ke ngize nendaba ngoba nami ngiyahema, imani nami ngize nendaba ngimtshele kahle ukuthi uPretty Ugly utheni odabeni lakhe. Ngicela ungakhohlwa ke yomhlalo ukusubscribe, like, ufollow nje vele njengenjwayelo, awulalele ukuthi kwenzakaleni. Hey webahlali, ezinye izinto kumele uzibheke, ubheke ukuthi ngaphambi kokubuvula umlomo loyo nto ayizokudonsela inamanzi ngomsele. Ngoba ngizokutshela manje ngithi uPretty Ugly uyatrenda because of i-opinion yakhe athe wayibeka, indlela afila ngayo athe wabeka ngayo ukuthi mengabe yena ethuyabheka ngendlela yena abone ngayo. Uthi yena utheme ethuyabheka ama hip hop artist awase Pretoria and akhiwe khona asupportwa khona nje iPretoria uyibeke kanjalo. Kodwa ngombono wakhe yena uthe uyibeke ngokuthi umbono wakhe. Wow, wabe uzithelile yey kwaphambana iTwitter vele nabanye babe beqhamuka besho the way ama hip hop artist eqhamuka eJoburg ngakhona, abanye babe besho koSoweto. Uyabona nje ngasho ngathi yo ayike awusaze mhlawumbe nami bengizoqhamuka ngithi eDurban. Kodwa ke kube impela naloyo misunderstanding nje kwanongezwani ngokuthi manje usuke yena wabeka lo mbono wakhe ukuthi ama hip hop artist awase Pretoria. So obviously nabanye lento bathe mabeyibuka shuthi bayibone ngenye indlela ukuthi akusiyona kuphela iPretoria enama hip hop artist, akusiyona kuphela enama fans hip hop artist. All over bakhona abantu abasupportayo ihip hop noma ke kungaseyena wase Pretoria, but yena uyibeke nje kwacaca bha ukuthi ihip hop isupportwa ePretoria and futhi yenziwe khona, ama artists awakhona, ayikho nje umuntu ongakhuluma ngehip hop. So ngivele ngangazi ke mina ngahlangahlangana ukuthi kuliqiniso elingakanani lokho. So ke manje kutheke ngemva kwalowo nkulumo kwasala manje abalandeli sebehlukahlukene. Uyabona phela ngokuphikisana sebehlukahlukene manje, abaseJoburg, abaseSoweto, kuthiwa abama backbone shuthi kwini kwiPretoria ngoba iyona elidayo ama hip hop rapper. You understand? So angazi ke, kodwa ke abanye bathe bamvumela ke, abanye noma bengasibona basePretoria bathi yebo uright. Abanye khona umunyoze wabekwa wathi yena ene iDurban, angazi ke noma iyona iDurban ngoba uthe lo munye ene yena akafuna ukuthi aqamba amanga iDurban elidayo. Angazi ke ama rapper seDurban ukuthi ngizothi ubani kuba nama ngeno waseDurban. So yeah, indaba injalo ke ba. So ke bahlali, mina ngicela ukuzwa imivo yenu ukuthi nina nibona kanjani, ngoba umunye uze washo ukuthi yena akasiyena waseSoweto kodwa uyayisupporta iSoweto ukuthi iyona. It's just that baleka into enizoposta ukuthi baposte babonise ukuthi sikhona. So angazi ke bahlali, nina le ndaba nibona kanjani ukuthi yipi indawo elidayo, isithe lidayo kuma hip hop rap?
angazi ke emhlali ukuthi wena uyibona kanjani iyiphi indawo elidayo iSoweto iPretoria iDurban awukucomment nje ukuthi wena ubona kanjani yona yiphi ngempela elidayo ngoba manje kunaloyo mpikiswano yokuthi iPretoria iyalida ube kanjalo uPretty ugly ukuthi iPretoria create ama rapper and iphinde futhi ilidina ama supporters nabanye ke Nkosi yami kwezinye indawo labekhona abayenza ba create ama hip hop rapper baphinde futhi bawa support ake ngizwe kuwena mhlali uyibona kanjani le ndaba ngiyanithanda abahlali zoleke nje nginitshela indaba ngizithola ukuthi kahle kwamba kanjani ngicela ke nje ningakhohlwa ukuklikha lapha usubscribe bese niya like ni share bese ngiklikha naliya bell phela khona ngizothi mangidrop amanye ama video nithola notify ukuthi nango ke drop I video ngiyanithanda nje njengenjwayelo sengikhathe futhi kule ngithi ngiyanithanda kodwa ngiyanithanda bye bye yini